Hawu, sesi mfethu. Manje wena mfethu uthini nangalento? Awuthewani. Angeke mina mfethu ngibhule mfethu, angizona isangoma mfethu. Nahlala odabeni nje kuphela mfethu. Hey mfethu ngikhuluma ngale ndaba yamaloya mfethu. Hayi mfethu. Ngike ngayicabanga indaba yalo mjida lo mfethu. And futhi ngathi uqinisile. Kodwa-ke iyodwa into engiyibuza yona manje. Awuyini manje ezi? Yindaba uMaloya angabikeli amaphoyisa ngalolu daba mewukuthi lu-serious ngempela. Wayehlupha kanje. And futhi-ke baningi abantu abalahlekelwa yiy'ngane zabo ngenxa yale nto le. Lo mjida futhi kumele sihlale phansi ngalolu daba sesiyixazulula kahle kahle le nto le. Amaphoyisa azofuna ubufakazi obuphathekayo, hhayi le nto le wena sitshele yona. Yazi mina ngicabangani mfethu. Cabangani ethi mfethu? Ngiyamkhumbula uphilile. Umshana kaManoya ngithi. Ya ngisho yena. Kuthiwa naye waduka ngaleza zikhathi leziyana. Ya ngiyakuzwa ethi mfethu, kodwa sithini mfethu adla ngala sithini. Engathi kwaqala kwathi usefunda le kovasimu. Hayi ethi baba, kuthiwa kovasimu baba, hayi kovasimu. Hayi, kona lokho-ke mfethu. Angithi kwakuthiwa ufunda lena kovasithi bakho-ke lapho. Kwakuthiwa kwakungafuneki ukuthi le ngane le kwaziwe ukuthi le ngane le idukile. Babenethemba lokuthi isazobuya kanti cha ingane isidukile, basifihlelayo le nto le. Nanamanje alutho ukubuya le ngane le, kuliye kovasini bakho. Eyi mfethu bese ngikhohliwe mfethu uphilile. Phela ngalezi zinsuku leza mfethu kwaduka abantu abaningi. Hayi kona lo mshida wawazi ukugoqa into yakhe. Ngoba abantu babengasuki. Ekuseni semini ntambama kwakuduka ngane mntu omdala. Ayi lo mjida lo. Vele lo mjida wenza kanjani into yakhe? Mfethu ngisenkingeni mfethu. Hayibo. Khuluma esi bese uzithini? Lalela mfethu khona into emane ngikutshele yona mfethu. Mina uMaloya uThekwane bese siplana ukubulala uMeja manje kodwa la madoda asekho manje senyamalele manje akanothi ashona ngakithi. Ima wo. Ubulawelani kumeja manje? Yabo lokho akubalulekile okwamanje mfethu. Into engicabanga ukuthi mhlawumbe uMeja utholile ngeplan lethu. Kodwa mhlawumbe nami ngisenkingeni manje. Lalela Ace, ngehlisa umoya okwamanje. Ukube uMoja uyazi ufuna ukuthi nifuna ukumbulala, ngabe nawo ukho la. UMaloya uThekwane kadla amadoda ngiwathola ngisho nasefonini angazi kwenzakalani. Lalela Ace. Umusho njalo-ke pho, ulindeni pho? Ungabe ugadla manje. Mhlawumbe usekubhalela uV nje, asazi. Hayi okay, ngiyakuzwa ndoda. Yabo uMalo uqala into engazi ayimele manje. Sekuyaphoqa manje ukuthi lento le ngiyenze ukuze ngiyivikele nami. Lalela. Mina ngakunika iqhinga lokuthi uyenze lento. Manje, kodwa ngeke ngiyenze nawe. Ubhuti uhlezi ushaya isiginci sakho manje ubani nemali. Yabona-ke sengizokushaya-ke manje usuqala ukubheda-ke manje yazi into ongayenza uhambe uye la ngasemfuleni uyodoba iy'nhlanzi manje. Manje awusho bhuti inhlanzi ngizodoba ngani ngoba ngikhumbuli ngisho ngiyodoba emfuleni mina nginalo udoba. Ima-ke ndoda, lo ngizokufundisa kona manje funa ukwazi ngisho usukhulile. Awu inhlanhla-ke le. Yabona-ke mfana ngithi la. No. Nawe njengendoda. Emva kokukwenzela lokho funa ubone ukuthi ungakusiza kanjani. Bona-ke la. Wena uyahlupha wena uhambe. Ifoni yami yaphi futhi? Hamba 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 hamba. Abantu bakhuluma ngobhuti phela. Yabo S, yabo into engiyibona lapha. Buka lapha. Hayibo. Wenzani? Uyasho ukuthi Sibulale le njalo. Ucabanga ufe ngempela lo? Abe, ufe ngempela nangasanyakaza. Sambeni, sambeni. Hayibo. Lo mfana wesihamba ijuba likaNowa manje. Ngiqalaza lo mfana. Eyi, umbunjalo. Sahlonipha. Khuluma nami nami kanje. Juba! Hayibo! Juba! Juba! Thula thula nhliziyo Pholisa amanxeba salutho uhamba uvikela umoya wami Mama wahamba ngisayingane ngisemncane nga-understandi Nakuba bekhona abazali abangikhulisa kodwa isikhala sakhe asipheli Mama wami ngicela ubuye Iso ngeso. Samani. Eh manje sambulela ngempela umfana wabantu nkosi yami. Umbulele. Hayi simbulele. Hey yanga phela senze into wena usuthi uthi mina ngimbulela ngedwa. Hayi bahamba nobani? Bahamba Hamba nobani? nami kodwa umgwaze wedwa. Lalela la Ace. Mina ngisahlangene ungangifaki. Sengihamba futhi. Eh wanje yini manje yini manje? Usuthi Ungangifaki. Hey, soqoqa ukudla mfana yeso, soqoqa ukudla. Ah, umuntu wayenze nyakanye. Buka nje manje. Sengisele emakakeni, emasimbeni nje. Yo, hey. Sengihambe nami, hey. Uyilungisele igama kumele ngiyogeza nje ngigume, ngibe right.